Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ukuba nithathe amaBhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuthethelelwa kwezono nokuphenduka egameni lika Jesu Kristu nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanesambulo ubufakazi uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza emngcweleni naseqinisweni kobufakazi bakho, ukuba nonke nixhumane nathi kule mininingwane esiyoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma my cellphone number noma i-WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo nathi ukube ngabe lokho okuzwayo kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela ebungcweleni naseqinisweni. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo enihlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nikholwe ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba, nikholwe ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, yena owavuka kwabafileyo, ohlezi esihlalweni sobukhosi. Nisherishe kubo bonke abantu enibaziyo i-link izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge uBaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamkelani uMfowethu Mhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo, uMoya oNgcwele esihola ngezwi, yena oyisibani sezwe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu umnilimandla onke. Siloke sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo engcwele ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso egameni lika Jesu Kristu umnilimandla onke. Ayikho enye indlela yiyo le lapho simbonga uNkulunkulu ngombuso wakhe awunikele kithi sonke ukuba sifinyelele ekulazini iqiniso ngegama lika Jesu, indodana yakhe yona yodwa ayithumela kithi ukuba izofela thina, ukuba sizofuna ukubuyisana noNkulunkulu ngayo. Siyabuyisana noNkulunkulu ngokwenza intando kaJesu, ukuba uJesu uyedwa noNkulunkulu, abahlukani, bayinto eyodwa. Ngakho-ke siyambonga uNkulunkulu ngabaprofeti abathembeke ezwini. Siyambonga uNkulunkulu ngokuthumela indodana yakhe yona yodwa emhlabeni, yagcwalisa intando kaNkulunkulu, yakhetha abapostoli. Siyambonga uJesu Kristu ngabapostoli bakhe abawu-12 abakhetha, uma sosusa-ke uJudas Iscariot, okwakuzogcwaliswa ngayo imibhalo ngamandla kaNkulunkulu nangesiprofetho. Ngakho-ke bazalwane, umusa kaNkulunkulu usanele sonke uma sikholwa, sifuna futhi
ukuphila lempilo lesesikhathele ukuziphilela. So uma uJesu efika, ngaphambi kokuba uJesu afike yena, kuthunyelwa uJohane umbhapatisi. noJohane umbhapatisi lowo okuthiwa onginika incwadi yaLuka ngalesikhathi kufika ingelosi uZakhariya esake altare enza umsebenzi wokushisa umpepho, bese bona ingelosi imile ikhulume naye ukuthi uZakhariya umthandazo wakhe uzwakele. Ngakho ke ngokuba uElizabeth ubengenayo ingane semdala, usethenjiswa ingane, futhi ingane iza ngamandla kaNkulunkulu. Uyayithola le ncwadi. Uthini umbhalo? Kwathi-ke esayenza inkonzo yobupristi phambi kukaNkulunkulu njengokuhlelwa kwesikhathi sesigaba sakubo ngokomthetho wobupristi, kwaba nguye owabelwa ukungena ethempelini lenkosi ezoshisa impepho. Isixuku sonke sabantu sasikhuleka ngaphandle ngesikhathi sempepho. Kwabonakala kuye ingilosi yenkosi imi ngakwesokunene se-altare lempepho. uZakhariya eyibona wathuka, wehlelwa luvalo. Kepha ingilosi yathi kuye, "Ungesabi Zakhariya, ngokuba isicelo sakho sizwakele. Umkakho Elizabeth uza kukuzalela indodana, uyiqambe igama lokuthi uJohane. Uzakuba nokujabula nokuthokoza, wena nabaningi bazakujabula ngokuzala kwakhe, ngokuba uzakuba mkhulu emehlweni enkosi. Uzakuba mkhulu emehlweni kaNkulunkulu. Kasoze waphuza wayini nophuzo oludakisayo." So futhi ngeke aze aliphuze iwayini noma uphuzo oludakayo. Uzakugcwaliswa ngomoya Uzofakwa umoya onjani? ongcwele esesesiswini sikanina. So uzogcwaliswa ngomoya oyingcwele esasesiswini sikanina. Uthi uJesu ubona bonke abaprofethi aseke baba khona, akekho omkhulu njengoJohane. Akekho. Uthi kuJeremiya, ungakawuzalwa bese ngikwazi ngakukhethela ukuthi ube umprofethi. Kepha uJohane umbhapatisi uzogcwaliswa ngomoya eyingcwele esake esibelethweni sikanina. Umehluko phakathi kwaJohane nabanye abaprofethi. Abaningi kubantwana bakwa-Israyeli uyakubaphendulela enkosini. So uzele ukuzobuyisela abantu endleleni. Ingakho meqala ufunda incwadi yaMarku sahluko 1 verse 1 ichazela ukuthi uzeleni uJohane umbhapatisi. Ongifundele Ukuqala kwevangeli likaJesu Kristu, indodana kaNkulunkulu, ngokulotshwe umprofethi uIsaya ukuthi, "Bheka, ngiyasithuma isithunywa sami uthunywa isithunywa sakhe phambi kwakho, esiyakulungisa indlela yakho." So uyakulungisa indlela yenkosi. Izwi lomemezayo Izwi lalowo omemezayo ehlane. Bese ubuyela ngale kuyancwadi leyana yaLuka iyakuvezela ukuthi uthunyelwe the same thing efakazelwa ubani uMarku ekhuluma ngobani ngoIsaya. So uJohane umbhapatisi sefika ingilosi izogcwaliseka izwi likaIsaya ukuze uJohane umbhapatisi konke azokwenza kuzofakazelwa ngabaprofethi ngoba balizwi linye. Bathunywe uNkulunkulu abaprofethi. So manje ke uJohane uza ngaphambili ukuzobuyisela abantu kuphi endleleni. Ingakho ke mase ekhuluma kwincwadi yaMathewu esebabiza abantu ethi unguye lo memezayo ehlane, waqondisa izindlela zenkosi. Lithi iBhayibheli uzobuyisela abantu kuNkulunkulu. Bebuyisela abantu kuNkulunkulu. Mase ngokwaloko athi-ke lapha kuverse 11, "Mina nginibhaphathisa ngamanzi kube ngukuphela." yena unikwe inkonzo yombhapatisi. Ingakho kuthiwa uJohane umbhapatisi. Lo Johane kwincwadi yesambulo akusiyena lo. Yena lo uyafa uJesu esakhona. Lo okwincwadi yesambulo ubona uJesu yena ambulelwe
njengoba yasho ukuthi uJohane muphi omunye wabapostoli. So nanguke lana ke uJohane umbhapatisi uthi yena uthunyelwe ukuba azophendula abantu ababuyisele endleleni, uzofundisa inkonzo yokuphenduka. Kube khona inkonzo yemhlatshelo ukuthi makwenzeka uthola ukuthi utholakala nesona sokuthi hamba ucela kuba priest bakubanika isicelo sokuthi uma utholakale wenza umsebenzi ngeSabatha, mlandeni nimahlulele nimgcobe ngamatshe, mlandeni nimahlulele nimlengise emthini, mlandeni nimahlulele nimshise. Kepha uJohane uyena othula inkonzo yokuphenduka bese athi ngene emanzini ukuthi ukhombise ukuthi uyakholwa ukuba inkonzo enginikwe uNkulunkulu. uJohane sahluko 1 uthi laphayana bengingamazi, kepha lo kuthiwa uzoza kumina umoya ongcwele uhlale kena nguye. So ufakaza ngokuthi uJesu ubengamazi ngokuba uJesu uJohane uba inyanga eziyisithupha kuqala uJesu engakuzalwa, utholakala uJohane kuqala. Uthi uJesu ezalwa uJohane kuthiwa usekehlane ukhulele ehlane. Lapho ethi mesemdala mesaqale afundise inkonzo yokuphenduka memeza kuphi ehlane bese abantu beza kuyena. Ingakho incwadi yaLuka futhi ithi beza kuyena bebuza ukuthi senze njani. So uJohane ufundisa abantu izindlela zani zokuphenduka, uthi nje nginifake emanzini kube ukuphenduka kuphela. Kepha khona omkhulu kunami ozihlangu zakhe anginamandla ukugoba ukuba ngizikake. Mina nginibhaphatisa ngamanzi kube ngukuphenduka. Mina nginibhaphatisa ngamanzi kube ukuphenduka. Kusho ukuthi ukuze kube khona ukungena endlini, ungene ngaphakathi, khona umuntu osemnyango uphethe ukhiye ukuthi akuvulele ungene endlini. Mase ungaphakathi endlini, uma endlini elinye isango ekumele ungene kulona, kunomuntu ngaphakathi ozomfica uzophinda akuvulele futhi uphinde ungene. Ngeke uzungene kule sango lesibili ungangenanga kule sango lokuqala. Ngeke. Ukuzuze ungene kule sango lesibili noma kulomnyango wesibili ongaphakathi endlini, khona umnyango wokuqala. Nangu umnyango wokuqala uJohane umbhapatisi uthi mina nginibhaphatisa ngamanzi kube ukuphenduka. Kepha yena oza emva kwami, kepha khona oza emva kwami unamandla kunami. Unamandla kunami. Kusho ukuthi yena uphethe umnyango wokungena, uphethe ukhiye ongena emnyango wokuqala ukuze nifinyelele lo onamandla kunaye ophethe ke ukhiye ukuthi ungene lapho khona uzofika khona ugcwaliswe ngakho konke ekumele ube yikho. So yena uthi mina ngibhaphatisa kube ngamanzi kuphela uphenduke. Kepha kukhona akasho ukuthi ngibhaphatisa ngamanzi kuphela kuzophelela lapho. Ngibhaphatisa ngamanzi kuphela kube ukuphenduka. Kepha yena oza emva kwami, lowo eza emva kwami unamandla kunami. Engingafanele ukuthwala izicathulo zakhe. Anginawo amandla ukuthwala izicathulo zakhe. Yena ukuza kunibhaphathisa ngomoya ongcwele nangomlilo. So mina nginifaka emanzini umnyango wokuqala. Kumnyango wesibili nizothola umoya oyingcwele. Uzoza kanjani kumoya oyingcwele ungadlulanga kulo mnyango kaJohane? Ngoba yena umnyango wokuqala. Angithi leli iBhayibheli ngifuna uziBhayibheli. Incwadi yeZenzo 2:38. Ngifuna uziBhayibheli. Uthini umbhalo? Azangasho ukuthi ke uqala ufundele incwadi yaMathewu sahluko 4. Uthini uJohane? Mina nginibhaphathisa ngamanzi kube ngukuphenduka. Kepha yena oza emva kwami unamandla kunami engingafanele ukuthwala izicathulo zakhe. Yena uza kunibhaphathisa ngomoya ongcwele nangomlilo. Asho ukuthi uzosibhaphathisa ngomoya oyingcwele kuphela. But iBhayibheli futhi izochazela. So usethi ke la kule ncwadi engitheyivule iZenzo 2:38. Uzwa uthini uJohane umbhaphathisi? Phendukani. uPetru wayesethi phendukani. Yiloyo naloyo abhaphathizwe. Mawubhaphathizwa akasho ubhaphathiswa ngomoya oyingcwele.
egameni lika Jesu Kristu. Ubhapathiswa egameni uthe uJohane mina nginibhapatisa ngamanzi kube ukuphenduka. Kepha kukhona oza emva kwami ozicathulo zakhe mina anginawo amandla okuzithwala. Yena uza kunibhapatisa ngomoya nangomlilo. Okusho ukuthi ke inkonzo yombhapatiso ayihlukani. Ukuba uJohane uze ezobhapatisa abantu ukuba baphenduke. Usakhuluma inkonzo eyodwa. Kepha amandla angenawo ukugcwalisa abantu ngomoya oyingcwele. Ingakho ke ethula ukuthi khona ozemva kwami okuyena ozokunifaka umoya oyingcwele nomlilo. So manje iBhayibheli phendukani yilo nalo abhapathiswe ufuna understand. Lithini iBhayibheli? Yilowo nalowo abhapathiswe egameni lika Jesu Kristu. Bese lithini? Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Kuthiwa nje bhapathiswa egameni lika Jesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu. Bese emva kwalokho uzwe futhi lithini iBhayibheli? Khona niyakwamkeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Okusho ukuthi uyabhapathiswa uthethelela kwezono. Bese kuba khona inkonzo yokuthi wamkele umoya oyingcwele. Inkonzo yokwamukela umoya oyingcwele iyavezwa eBhayibhelini. Kuqala ivezwa kanjani inkonzo yokwamukela umoya oyingcwele? Ezolonto le okubambe kancane kulungise le nkinga le. Ngizolungisa ngaso gogo. So indaba ithi ke umbhapatiso wamanzi nowomoya yahambisana. So sekuyafezelwa ke Testamente elidala kuveza ukuthi babhaphatiswa kanjani ngesikhathi sika Moses. Incwadi kusukela ku verse 3. Bonke badla kudla kunye komoya. Bonke baphuza kunye komoya. Ngokuba baphuza edwaleni lomoya elabalandelayo. Idwala lani lomoya elabalandelayo. Idwala lomoya elabalandelayo. Idwala lelo lalinguKristu. uJesu Kristu ukhona kwethi oqale from verse 1 khona bezo understand ukuthi ikhuluma ngani encwadi le. Ngokuba ngithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi bangcwele asithandi ukuba ningazi noma liqonde izinto zikamoya. Okhokho bethu labo ababesehlani bonke babephansi kwefu. Bonke babephansi kwefu njengoba bakhishwe eGibhithe nje babeholwa yifu labaholela kuphi ehlane lapho khona ngasolwandle olubomvu. Bonke badabula ulwandle. Bonke banqamula ulwandle ngoMose. Bonke babhaphathiswa kuMose efwini nasolwandle. Bese lithi iBhayibheli babhaphathiswa kuMose efwini nasolwandle. So akusho ukuthi ke babethathwa bephoswe emafini bedlulisa olwandle. Ukusho ukuthi njengoba lithi iBhayibheli balandelwa yifu bona babekhethiwe. Njengoba benqamula olwandle uhlelo lukaNkulunkulu ukuthi babhaphathiswe ukuthi nje bahambe nefu mase badlula olwandle. Indlela ababhaphathiswa ngayo ngoba kuvela kanjalo encwadini ukuthi babeholwa yifu noma babe ngaphansi kwefu banqamula ulwandle. Indlela ababhaphathiswa ngayo le. So sibuyele kuleyo nto ke manje ukuthi umbhaphathiso wesikhathi sikaMose abantu babhaphathiswa kanye bonke. Abantu abangango 600,000 bedlula nje olwandle okumbhaphathiso wabo. So manje na ke ngifuna understand ukuthi uNkulunkulu mevela nasehlane sekwakhiwa iTabernacle wehla ngensika yefu azohlala kwiTabernacle mase eqedile.
mesefuna bahambe futhi liyaphakama ifu balilandele ifu libahole lapho khona lifike lehlela khona nabo bafike bahlale khona. So uNkulunkulu ngokuba ungumoya babenze bakwazi ukumbona leli ifu leli nalensika yomlilo babeyibona kwakuwuphawu lokuthi uNkulunkulu unabo uziveza kanjalo kubo. So kuze kuvele nakuphi kwincwadi yaExodus sahluko 20 sebanika imiyalelo ukuthi kwenzakalani entabeni ngesikhathi uNkulunkulu ethi abazihlanze bese ebabiza uthi kungasondeli umuntu entabeni uzokhuluma nabo. Bese khuluma nabo behlela ukwesaba bese bathi ke abasafuni ukuthi bezwele kuNkulunkulu ngqo ukuba ifu lelalinyama entabeni kunomlilo oyisimangaliso. So mekhuluma uNkulunkulu bahluleke ukulalela basebethi akakhulume noMoses bazokwenza konke uMoses akushoyo. Bonke abantu babona ukuduma nokunyazima kombani nezwi lecilongo lentaba inqutha. Kwathi abantu sebebonile bathuthumela bema kude bathi kuMose khuluma wena kithi sizwe kepha uNkulunkulu makangakhulumi kithi funa sife. uMose wayesethi kubantu ningesabi ngokuba uNkulunkulu uze ukuba anivivinye ukumesaba kube semehlweni enu. So uNkulunkulu into azibonakalisa kuyona noma azibona isizathu ukuthi aziveze kubona ukuthi bazi ukuthi ukhona. So indlela aziveza ngayo ile ndlela afuna ukuziveza ngayo. Uthi uMoses elusa besabone isihlahla sisha. Kepha manje lesihlahla lesi asishi siphele kepha siyavutha. Mase sondela uMoses lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu ke Mose khumula izimbadada ngoba le ndawo yoningcwele. So kukhuluma uNkulunkulu njengesimo evela njengesimo semlilo. uMose le ndaba engayiboni kahle wazi wamboza ubuso bakhe. So uma uNkulunkulu esephinde vela futhi ezindaweni eziningi uNkulunkulu evela. Uvela kuAbraham aphinde azovela futhi kuAbraham enye yamadoda amathathu. Ngesikhathi efika kuAbraham uhambe amadoda amabili ayeSodoma naseGomora. Bese ithi ke lapha kwincwadi yaseSodoma naseGomora wase kufika izingelosi. Lezi ngilosi lezi uNkulunkulu uyakwazi ukuziveza yena ngendlela afuna ukuziveza ngayo. Thina ngeke siqonde ngoba yini sifuna ukuthi kwenzeke lento esicabangayo nalento esifunayo engeke kwenzeke. Ngoba yini uNkulunkulu wenza into ayithandayo ngesikhathi asithandayo. Nalapha entabeni nje uvela ngesimo somlilo ngenxa ukuthi uNkulunkulu uyaziveza yena akaveli uqobo lwakhe kuvela indlela afuna ukuvela ngayo. Ukuba lithi iBhayibheli noMose lithi iBhayibheli wamtshela uNkulunkulu efuna ukumbona wathi akekho umuntu ongabona uNkulunkulu aphile. So the only time uzohlangana noNkulunkulu usufuna ukumazi mesufile. And mesufile kumele ufele lapho khona uNkulunkulu ezokwamukela khona. Ukuba uma ufela lapho uNkulunkulu engekaza kwamukele khona uyogcina ngokumazi ngokuthi akwahlulele akulahle. Ngokuba yini akwakwazi la emhlabeni uphila ngesenzo sokulunga. So sibuyela le ndaba yempapadiso ke ukuthi ke uNkulunkulu ngoMoses wabapapatisa efwini nasolwandle. uJohane umbhapatisi yena uthunyelwe ukuba azotshela abantu ukuthi mababuyele ezindleleni zikaNkulunkulu. Bese emva kwalokho bafaka emanzini ube ukuphenduka. Ubhaliwe njalo. Akababhapatisa egameni elithize. NoJesu mesefika naye uqale lapho khona kwincwadi yaMathewu bese emva kwalokho uzongivezela kwincwadi yalontuzana yaJohane sahluko 4 futhi esebheza ukuthi noJesu wawenza lo msebenzi wombhapatiso. Wayengeke ukuthi esabhapatise ngegama lakhe esaphila ukuba yini wayengeke akwazi ukuthi asebenzise igama lakhe engakukhonjiswa amandla kaNkulunkulu ukuthi yena avuswe kufeni. Igama likaJesu Kristu lisetshenziswa ngokuba uNkulunkulu usekhazimliselo yamzimba waveza kulo mzimba usebenza ngawo. So nje besebenzisile lo mzimba uyena uvusa kuphethuleni. So mawuvusa ethuleni ke sethi ke wonke amandla nikwe mina emhlabeni nasezulwini. Konke engikwenzayo nikwenze egameni lami ngokuba mina noBaba sinto eyodwa. So umina noBaba masinto eyodwa. Konke uNkulunkulu abekwenza futhi efuna ukwenza engifundisa noma enze isibonakaliso ubekwenza ekumina.
Beningeke nimbone uNkulunkulu kepha bekhonjiswa amandla akhe ade wafakile kuNdodana. So manje uJohane la mebhabhatisa uyasityala ukuthi yena ubhabhatisa abantu bokuphenduka. Kepha ke kukhona oza emva kwakhe onamandla kunaye okuyena ozomela agcwalise konke ukuba umbhabhatiso wamanzi owokuphenduka kuphela. Thina sifanele ukwamukela umoya kaNkulunkulu. Okungeke azakwazi ukusinika uJohane ngoba ubenganikwanga amandla ukuba indodana. Ubengazalwanga njengoJesu. uNkulunkulu ufike kuMaria wayesekhuluma ngengilosi yakhe ukuthi lo ozokwakhiwa esibelethweni sakhe uNkulunkulu uzothiwa indodana kaNkulunkulu ophezulu konke. So manje bese kuvela uJohane la esekhuluma ngokuthi yena ubhabhatisa abantu amanzi kuphela kepha uthi khona uzayo uzogcwalisa ngomoya nangomlilo ngokuba izicathulo zakhe angikwazi ukuzigcwalisa. Kwase kwenzakalani imbenge yakhe yokukhwela sesandleni sakhe yes uza kushonelisisa isibuya sakhe. So uzoqoqa ibandla lakhe abuthele amabele enqolobaneni athatha abantu bakhe ababeke endaweni efanele kepha amakhoba bese kuthi labo bangenamsebenzi uza kuwashisa ngomlilo ongacimekile. Umlilo ongacimekile isihogo siyakwazi lokho kusho iBhayibheli. So uma understand ukuthi uJesu uzobiza abantu bakhe akubona bonke abantu abazokwamukela uJesu ngokuba yini badidiswa ilesimangaliso eyithi incwadi ke yaTimotheo yokuqala sahluko 3 verse 16. Leyo ncwadi le ifike ivezela ukuthi uNkulunkulu ukhuluma ngani bese vezela umpostoli Paul wayengekho kanye nabanye abapostoli kepha uNkulunkulu wazibonakalisa ke ngayo uJesu. Engakuba umpostoli Paul yena uhamba esebenza ngoNkulunkulu okuyena umfundisayo ukuthi shumayela kanje enza kanje bese kuthi emva kweminyaka u14 efundisa akhuphuke ngokwesambulo ahamba eJerusalem ayohlangana nabanye abapostoli. Galatians chapter 2 bathi bakhathazeke ngifuna uvele lencwadi engithe ivula mase emva kwalokho efika kubona uthi isizathu sokuthi ayekhona ukuthi usefundisile manje ufuna ukuqinisekisa kwabanye abapostoli ukuthi lento efundisayo iyona kungabe usegijima iminyaka u14 egijimela ulutho. Mefika phakathi kwabo wafika kukhona abafana nensika phakathi kwabo abadumile phakathi kwabo okuyibona abahola ibandla abapostoli kepha uthi akakhathalelanga ubuso babantu ngoba uNkulunkulu akakhethi ubuso bamuntu wayesebabiza kancane ngasese wakhuluma nabo izwi alinikiwe abathola ukuthi lezi alinikiwe liyahambisana nezwi labo. So uma izwi belikhuluma lilodwa bese besukuma banikana isandla sangokunene sobudlelwano ukuthi bayavumelana bazosebenza ndawonye kepha umpostoli Paul uthunyelwe ukuthi abahamba ufundisa abantu basezweni ezizweni hayi amaJuda ezolonzo. So manje bese kuvela la kwincwadi yaTimotheo siyavela ukuthi imfihlakalo kanjani indaba kaJesu isithini incwadi uthi yokuqala kaTimotheo isahluko sesithathu. Yes, go ahead, right. Lokhu ngikulobela khona ngithemba ukuza kuwe masinyane kepha uma ngilibala khona uyakwazi ukuthi kumelwe ukuba abantu bahambe kanjani endleleni kaNkulunkulu eyibandla likaNkulunkulu ophilayo. Insika usho kanjani ku16 yini ngale insika nesisekelo yini libuke la mina ngikuthe uyabona ukuthi udlala ngami insika nesisekelo ngifuna verse 16 kuvunyiwe ukuthi inkulu imfihlakalo yokukholwa indaba ilemfihlakalo yokukholwa kubani uNkulunkulu yokuthi obonakaliswa enyameni. uNkulunkulu obonakaliswa kuphi enyameni. So uNkulunkulu wabonakaliswa enyameni uNkulunkulu wayesenyameni. Uma ungakholwa ukuthi uNkulunkulu wayesenyameni ngeke uzukholwe ukuthi wena fanele kwenza izinto egameni likaJesu ukuba uNkulunkulu wakhe inyama nenyama iqanjwe igama elithi Jesu liqhamuka kubani uNkulunkulu uthi niza kumbiza ubani uJesu umsindisi igama elithi Jesu lithi msindisi. Abaprofeti bakhuluma ngoKristu ozayo manje bese kuthiwa uJesu lo okuthiwa ngoKristu bathi bona uJesu Kristu usho ukuthini ukuthi uKristu uChrist usho ukuthi ogcotshiweyo. So uJesu mase khuluma kwincwadi yakhe sahluko 4 verse 18 uthi ke uNkulunkulu ungigcobile. So megcotshiwe kusho ukuthi ugcwalisela ukuthi yena kuphela ogcotshiwe ukuba azokwenza lo msebenzi lo uIsaya khulume ngawo. Uthini 4:18
Uyawuthola uLuka noma usufunda indawo zakho. Funda ukuthi uThimotheo uqede bese uyakuLuka. Uvunyiwe ukuthi inkulu imfihlakalo yokukhonza Inkulu imfihlakalo oqala ufuna ukudwebela lo gama imfihlakalo yokukhonza uNkulunkulu. yokuthi owabonakaliswa enyameni Owabonakaliswa uNkulunkulu enyameni. walungisiswa emoyeni Wayeselungisiswa emoyeni. wabonwa izingilosi Wayesebonwa izingilosi. washunyayelwa ezizweni Imali asike uphendule iqale phansi khona ngizoyichaza futhi. owabonakaliswa enyameni uNkulunkulu ongayichazi kufanele iBhayibheli ifakazele. Nginika incwadi yaJohane isahluko 1 verse 11, 12, 13 and 14. Johane 1, 11, 12, 13 and 14. wayekhona ezweni Wayekhona ezweni. izwe lavela ngaye Lo wadala izwe wayekhona ezweni. kepha izwe alimazanga Kepha abantu namhlanje basaphika. weza kokwakhe Weza kubantu bakhe. abakhe ababamukelayo Kepha abantu namhlanje bafuna ukumamukela. kepha bonke Kepha ababamukelayo yilabo abamamukelayo wabapha amandla bathola amandla babe yini? babe ngabantwana bakaNkulunkulu Babe ngabantwana bakhe uNkulunkulu. labo abakholwa Labo egameni lakhe. abakholwa egameni bengithi mina unikwe igama uyakholwa yini ukuthi uJesu uNkulunkulu kuyena? abangazalwanga ngegazi Ngokuba ukholwa ngamazwi anikwe uJesu uMoya Oyingcwele. abangazalwanga ngagazi nantando So yenyama uma umuntu ususele uma wakho wena akathi unemfundiso wrong uNkulunkulu wayesenika amazwi okuphila kuwena sewuzalwa kabusha ingqondo yakhe yaguquka mekuthuzele kabusha ukuthi sowushintshiwe kamoya awusena lo muntu obukade uphila ngezimfundiso eziningi ezidukisayo so wamukele imfundiso ephilileyo evela kuNkulunkulu ngendodana yakhe yona yodwa kodwa bazalwa nguNkulunkulu sebezelwe uMoya Oyingcwele. ulizwi waba yinyama Ulizwi waba yini? waba yinyama Akusho ngokuthi igama laba yinyama kepha ulizwi waba senyameni. wakha phakathi kwethu Wayesebakhona phakathi kwabantu. sabona inkazimulo yakhe Wabonakala inkazimulo yakhe ngemisebenzi ayisebenza wayekhazimulisa uqobo lwakhe ulizwe enyameni. inkazimulo njengeyozelwe yedwa kuyise So abantu babuka inyama kepha uNkulunkulu usebenza imisebenzi yasezulwini. Abantu bahlulena ngenyama kepha sifundiswa izinto zasezulwini. Ubuyele kuleya ncwadi leya nani yalenduzana yaThimotheo mesebholo kweqeda yona. obonakaliswa enyameni So njengoba ngithi ngiyafakaza njengoba lithi ulizwi waba yinyama likhorente ngisho. Ngingayichaza ngomlomo but iBhayibheli kumnandi mele izikhulumele because lenza ukuthi nawe uma ufunde ngokuqonda ukuthi isho ukuthini indaba yalizwi basenyameni. Nangu uThimotheo wesechaze lo mpostoli Paul ukuthi ke inkulu imfihlakalo yokukhonza uNkulunkulu owabonakaliswa kuphi enyameni walungisiswa emoyeni belungisiswe emoyeni ukuthi umuntu obephila uJesu emhlabeni wenza konke okufunwa uNkulunkulu. Bese lithi iBhayibheli ke lapha kwencwadi yamaRoma sahluko 1 selichaza ukuthi kahle hle ikhuluma isho ukuthini indaba kaJesu ngokwenyama nangokukamoya. Sekumele siyiqonde futhi athi ke lapha uApostle Paul mesebingelela bese thini uverse 2 alethembisa ngaphambili ngabaprofeti uNkulunkulu bakhe yizwi lela lithembisa ngaphambilini ngabaprofeti bakhe emibhalweni engcwele emibhalweni njani engcwele ethi mayelana nendodana yakhe mayelana nendodana yonke into eyinyama eyindodana ngoba uNkulunkulu akayona indodana. uJesu inyama yazalwa uNkulunkulu akazalwanga. uJesu inyama yafela esiphambelweni uNkulunkulu akafi. uNkulunkulu ngumoya. Ubhale phansi incwadi kaJohane ngithi uthi uNkulunkulu ngumoya ufuna futhi abazomkhonza kanjani ngokomoya nangeqiniso. Awukwazi ukuthi uMaria wazala uNkulunkulu uSathane ungabe edlala ngawe ekutshela lo nto. You understand? Mekhulunywa ngendodana methi kuthiwa singamadodana kaNkulunkulu ethi bangabantwana bakaNkulunkulu njengendodana yakhe yona yodwa. Iyona bendodana enqoba ukufa. Ekumele ngabe nathi siyanqoba ukufa kepha sahluleka ngenxa yaAdam. Kepha ngenxa angithi uAdam indodana kaNkulunkulu yokuqala ayakha emhlabeni eyokugcina ke ekuyiyona eyenza lento okumele yenziwe uAdam wahluleka. uJesu uAdam engakwazi ukuphila iminyaka e1000 akhazimulisa kwele uNkulunkulu. Sonke emva kwakhe sasokwenza njalo ngoba isono sasobe singaziwa. But ngenxa leyamoya wangena wabenzisa isono
ukufa namhlanje kusabusa emhlabeni. Ingakho kugcwele inkohliso, ingakho kugcwele udlame, ingakho kugcwele ubufebe, ingakho kugcwele umoya wenzondo. Ngenxa yani lokuthi lo moya lo wangena kaDamu usahlela namhlanje enyameni yomuntu. Ingakho uthi uSathane uyabusa emhlabeni ngokuba wavulelwa indawo umuntu owayenike umyalelo kuthiwa uNkulunkulu akaphoqe umuntu. Nifuna ukwenza kanjani uNkulunkulu akanandaba nathi. uNkulunkulu namhlanje usasithanda. uNkulunkulu ingqondo yakhe thina ngeke siyiqonde ngokuba sikenyameni. Ngeke azaphuce uNkulunkulu izinto ngenkani. Yonke into ayenziwe yenze ngothando. Ngisho uSathane uqobo lwakhe wenziwe ngothando. Bathi umoya omubi uNkulunkulu awuthola kena wamkhipha ezulwini. Wena ulelule ezulwini, uSathane ukhishiwe ezulwini. Yabo siyaphambana. Njengoba siphambana nje, uSathane uyazi ukuthi akatholelwanga indawo. Wena usanendawo. Wenziwa yini uSathane mawucabanga kulibazisa? Angafuni lapha ezulwini. Ingoba kanandawo. Ufuna abantu azohlala nabo eqhibini lomlilo. Ngokuba isigwebo uyasazi. So lo moya engikhuluma ngawo wenkani, uSathane ufaka kubantu. Umoya wenzondo uSathane ufaka kubantu. Umoya wenkohliso ufaka kubantu. Umoya wokuqhatha nokuhleba ufaka kubantu. Umoya wokuthi abantu badake badideke ingqondo, bathanda ugwayi, bathanda insangu, bathanda ukufeba, bathanda ukuphinga, bathanda ukubulala, bathanda ukuntshontsha. uSathane uyazenza lezo zinto azenze zibe igugu kubantu ukuthi ayi muhluphekile na indlela esheshayo ukuze wena uphumelele. Uyifakile kubantu. Bathi kuthatha wena nokubuka nokuthi uhlezi izinto ngempela ukuthi ngempela ngabe lempilo engiphilayo ingiholela kuNkulunkulu noma iyangibambezela. Kunendlela ebukeke yinhle emehlweni but isiphetho sayo kube ngukufa. Lezo lonto leyo ithini mbali? Mayelana nendodana yakhe. Yes. Eyavela enzalweni kaDavide. Indodana yavela phakathi kwabantu ngokwesivumelano uNkulunkulu asenza lapha ngesikhathi kwincwadi yagenesis. Excuse me. uJakobe ebusisa indodana yakhe. uJuda uthola nje isibusiso esisiprofeto ngaye. Kuze kufike kulesikhathi lapho khona uDavide ekhethwa sekuthathwa ubukhosi buphuka uSawulu ukunikwa indlu kaJese kunika uDavide. uNkulunkulu enze isivumelwano noDavide athi esihlalweni sakho sobukhosi kuze kube phakade ubusa. So uJesu ke mase kuvela la njengoba beveza uapostoli ezinye izinto ezitholela uNkulunkulu ekunikile ithuba wazifundela wasuqonda ukuthi okay so I understand that. But manje sikavela ukuthi uJesu isizathu ukuthi avele ngaphansi kwesizukulwane sikade akazalwa umuntu uJesu lapha yana. Wakhiwa uNkulunkulu esibelethweni somuntu wesifazane. Kepha uzalele ngaphansi komshado phakathi kwendodana kaDavide uJosefa noMaria. So lento yenza ukuthi njengoba bezalele ngaphansi komshado kunesivumelwano esikhona phakathi kwaNkulunkulu nesizukulwane sikaDavide kusukela kuJuda. Lethi iqala kaAbraham kuze kuzofinyelela uJosefa njengoba esethola ukuthi ke manje unkosikazi wakhe ukhulelwa mmise. Yena ufuna ukumlahla ngoba kazi kepha uNkulunkulu uthumela ingilosi ukuzoconfirm. Emva kwalokho utholakala uJesu ngaphansi kwesizukulwane sikaDavide ngokwenyama kusho iBhayibheli izolonto le ngokwenyama eyabonakaliswa ngamandla ukuthi indodana kaNkulunkulu ngamandla uzelwe ngokuba kazalwa umuntu wesilisa nowesifazane ngokwenyama bese aphinde futhi azosebenza imisebenzi kaNkulunkulu esenyameni kepha ngamandla vele ezulwini. Bese thini eyabonakaliswa ngamandla ukuthi indodana kaNkulunkulu ngokomoya wobungcwele ngomoya lo okuyena njengoba sithi uphile impilo yobungcwele. Bese ithini ngokuvuka kwabafileyo wayesevuswa kwabafileyo uJesu Kristu inkosi yethu kanjani ngoba unqobe into thina ebisihlula. So uma uNkulunkulu esemhlabeni uphile kuJesu ukuze anqobe ini ukufa. Ngoba thina besifanele sikhonjiswe ukuthi ukufa kumele iyona into ekumele sinqobe emhlabeni. Yini ephilelayo manje emhlabeni ukunqoba ukufa. Mama so understand isizathu sokuphila ukunqoba ukufa ngokuba ke thina siphile emhlabeni wezono. Emhlabeni wobona lapho khona isono sibusa ngamalengiso. So yini ekumele sinqobe isono. Isono singukufa.
Ngakho iBhayibheli lithi ubusisiwe unqoba ukufa kokuqala. Amen. Amen. Mekuthi ukufa kokuqala kusho ukuthini? Ukuthi kunokufa okukhona okubusa ngesikhathi usaphila, isono. Ngokuba ukufa kwesibili ngeke kusaba namandla kuwena. Uma uJesu ethi ke engimvusayo manje noma efa ngeke azafe ngokuba unokuphila. Amazwi aphilisayo. Uthi uJesu amazwi angakhuluma kunina angokuphila. Inyama uthi ayizuzi lutho. Inyama iyafa iphinde enhlabathini. Kepha umphefumulo ophilisayo. Banike-ke le ncwadi yabaRoma esisiyaqeda. Esamukela ngaye umusa nobupostoli kube ngokulalela okukholwa ezizweni zonke ngenxa yegama lakhe. Igama elitshela ukuthi uJesu into esiyasimshumayela wanqoba ukufa. Ufuna ukuphila okuphakade. Enza lokho kusho uJesu ngokuba uNkulunkulu wayekuyena wakhazimlisa wazomvusa ekufeni. Indaba isimple alikho elinye ivangeli engathi lijulile kunalelo. Ivangeli nje ukuthi wena ufuna ukuphila uyazikhethela. So uma ke sawuthathile ukuphila wathola amamukela uJesu wavuma ukuthi uyinkosi nomsindisi ufuna ukuphilela yena. Bese lithi iBhayibheli njengoba uJohane uMbhaphatisi ethi mina ngize ukunibhaphatisa ngamazwi okuphenduka kepha khona ozemva kwami. Bese ithi ke lo ncwadi la yaMathewu sahluko 4 kubeke kuyona sahluko 4 verse 12 eseveza uJohane ukuthi khona ozemva kwami izicathulo zakhe ngeke ngikwazi ukuthi mina ngiziqale. Yena uza kunibhaphatisa ngomoya nangomlilo. Uthe esezwile ukuthi uJohane uboshiwe wamuka waya eGalile wasuka eNazaretha. Lo ncwadi leyo hayi ngeke sahluko 3 right. Uyazi nje besikhuluma ngani uyangizwa ngithini futhi. Ombenge yakhe yokukhwela isesandleni sakhe uza kushanelisisa isibuya sakhe abuthele amabele enqolobaneni yakhe. Kepha amakhoba uza kuwashisa ngomlilo ongacimekiyo. Umlilo ongacimekiyo isihogo leso. And lapho khona kuthi inqolobane indawo yokuthula ke paradise lapho kuyohlala khona abangcwele. Baningi. Khona uJesu evela eGalile wafika kuJohane eJordani. Yesu eza kuJohane ukuba azombhaphathiswa ukuze abhaphathiswe uJesu uqobo lwakhe engazange ona. uJesu uJohane uzwile incwadi itheni? Incwadi yaLuka uzophendula abantu. Kepha manje izwa kuJohane uthini kuJesu mesembona. Khona uJesu evela eGalile wafika kuJohane eJordani ukuba azobhaphathiswa nguye. Kepha uJohane wamalela wathi yimi engiswele ukubhaphathiswa nguwe. uJohane uyamqabela uthi azobhaphathiswa ngokumazi kuphi kamoya. Uthi akufanele mina ngibhaphathise wena uma libhaphathise mina. uJohane naye ufuna umoya ingcwele. Bese athini uJesu? uJesu waphendula wathi kuye vuma kalokhu ngokuba kusifanele ukugcwalisa kanjalo ukulunga konke. Kufanele ukwenza yani? Ukugcwalisa kanjalo ukulunga konke. So ukungena kwaJesu emanzini ukugcwalisa ini? Ukulunga konke. Emva kwaloko uJohane wenza njani? Khona wayesemvumela wavuma kwase kwenzakalani? uJesu esebhaphathizile. Nangoku uJesu esebhaphathisiwe wakhuphuka masinyane emanzini. wayesevuka masinyane emanzini. Bheka izulu lavuleka. Kwavuleka. Lokhu kufuna ukunderstand uphawu lento le uNkulunkulu afuna yenzeke. Ingakho sithi sifanele sifundisa ngombhaphathiso wamanzi. Njengoba ethi bhaphathiswani yilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa. Uqala uvume wakholwa ukuthi uyisoni bese uvuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi wavuka kwabafileyo. Futhi evukeni kwakhe nawe ufu ngesikhathi ungena emanzini kungcwatshwa isidumbu somuntu lo umzimba wakho. Uyangcwatshwa emanzini uvuka umuntu omusha. Lo muntu omusha usuvuma ukuthi wena uzophila impilo entsha. Ngokukamoya lo mzimba wakho uyagezwa kungcwatshwa lo muntu lo kade uyena gezwa lezono zakho. Usuvusa noJesu ngokukholwa ukuthi njengoba vuka kwabafileyo nawe uvuka kabusha. Yeso le ngishoyo. Uvuka kabusha manje. Ingqondo yakhe isiyaqala yaguquka isikhomba kubani uNkulunkulu. uJesu usengumholi wakho. So manje mase uqala ukuphila sawuphila impilo yobungcwele. Usufunda indlela engcwele. Ngeke uvele umngelise umoya engcwele. Uqala uphile impilo yobungcwele ufundiswe imfundiso yobungcwele uzugcwalise ngamandla onke avela ezulwini awugcwalise umfundiso ukuthi athi uzokubeka izandla
ukukholwa kuqala kwenza ukuthi wena ufinyelele kulesigaba sikamoya oyingcwele. Ngakho-ke makwazeke kini madoda bazalwane ukuthi ngalowo kumenyezelwa kithi ukuthethelelwa kwezono nakukho konke ebeningelungisiswa kukho ngomthetho kaMose. Umthetho kaMose ububulala nje straight mowisona uthola ukuthi isono sakho sihlule ukuthi bakwahlulele ngendlela ukuthi ungashaya. Kuthiwa hamba olengiswe emthini, hamba oshiswa, hamba ogcotshwa ngamatshe. Ubungakubengeke indlela ngoba umthetho awubekile uNkulunkulu lowo ngoMoses. Yazi ubefuna ukukhombisa abantu ukuthi into embi kuyinyanya kangakanani. Abantu abangezwa akabathandi kangakanani. Not ukuthi bengabathandi abantu. Umthetho lowo obulandulela lowo Musa ukuthi khona womusa ozofika ozokhombisa ukuthi ngiyanithanda. Ngeke kusanibulala ngomthetho wenyama. Kepha manje ngifuna nibulale isenzo esibe emzimbeni wenu. Ngayo indodana yami ngizokhombisa ukuthi uma nenza njengayo izonqoba ukufa. Nani uma ngase nenze njengayo izonqoba ukufa. Ingakho kuthiwa inkulu imfihlakalo yokukhonza uNkulunkulu. Inkulu ngokuba abafundisi abaningi abakwazi ukuchaza lezi. Ngingakutshela ngimemeze ngithi yekizono kunezinto ezijulile kumele zichazwe kubantu ukuze mengene eminyanga ethi uzokholwa aqonde ukuthi kusho ukuthini ukukholwa engazange azaxhoshwe ngeBhayibheli ukuze athengwe ukuthi akhonze kepha ke aqonde ukuthi wathengwa ngegazi lenani eliphakeme. Kuzona zonke izinkolo ezikhona akekho ofana noJesu, akekho owavuka ekufeni njengoJesu, akekho owabukwa ngabantu babe ufakazi bakhe. Wabathetha bengebona bengelutho, wathatha abantu abangelutho. Uthatha ngisho izoni ama tax collectors oMathewu, uthatha odokotela oLuka, uthatha amadodana kaBaningi kaZebedi abadobi babizela kuyena. Abantu abazingilutho ngomthetho abantu bese bebona umsebenzi yakhe bakholwa noma bengaqondi babemlandela bebuza nabo njengabanye abantu ukwenzelani lokho abachazele plain kepha abantu bekhuluma nabo ngokwemfanekiso. So understand ukuthi njengoba sifundisa lezi zinto lezi simbula uqonda ukuthi uNkulunkulu uza ngokukholwa okusenhlizweni yakho ukubona ukuthi uNkulunkulu ukhathalele kangakanani owaze wathumela uJesu emhlabeni ukuthi azofundisa thina indlela yokuphila emhlabeni. Yilo naloyo okholwayo uyakulungisiswa ngaye. Lo okholwayo ulungisiswa ngoJesu ngoba uJesu yena nomoya oyingcwele. Ngosikhathi sikaMoses wawungekho umoya oyingcwele. uNkulunkulu wayethumela abaprofeti wefika kubona ngephupho. Abakhetha hambani notshela abantu 1 no 2 no 3. Khuluma noSamuel ngephupho. Kepha noMoses ukhuluma face to face. uMoses kuphela wayekhuluma noNkulunkulu face to face. uJesu uNkulunkulu kuyena uthi njengoba uBaba ekimi nami ngenza lokho angikhombisa kona. Iyona lento abantu abangayifuni bathi uJesu uzenza mkhulu ukuba uzenza uNkulunkulu. Akazenzi uNkulunkulu. uNkulunkulu wayekuyena. uNkulunkulu wayesenyameni. uNkulunkulu akasiyona inyama. Nathi asiyona inyama. Understand ukuthi asibona benyama thina. Sihleli kule container le efakiwe imizwa. uNkulunkulu ngendlela aperfect ngayo yonke into yenze ngokuhlakanipha. Kunezilwane ongazazi ngisho ejuleni kolwandle othi uma uzibona unga-understand. Ayikho into uNkulunkulu angayenzanga ekhombisa ukuhlakanipha wena ungekuze ukufika. Ilanga ukuthi lakhiwe kanjani likhona awazi. Inyanga nesibhakabhaka awazi. Kepha uNkulunkulu kwenze ngokuhlakanipha. Thina sikhalela izinto ezihubala zasemhlabeni ezingasho lutho. Engabe sibonga thina mangabe sivuka sibonge njalo amandla kaNkulunkulu njalo. But ke sebaningi abafundisi bamanga osikhotheni izinja ezingakwazi ukukhonkotha. Izminzi, izifebe zabafundisi, izindakwa zabafundisi, iziphingi zabafundisi, izikhohlakali yamadodana kaSathane athunyiwe ukuba zodunga ukuqonda kwabantu. Ingakho benika amanzi abusisiwe, benika uvaselina, bethi ke banika namafoto niwathathe niwabuke nithandaze kuwona niloke niwadlalisa namarosali. Awungeni ngerosali uma izwi lingekho kwena. Indlela yakho izophela lemhlabeni. Awukwazi ngezulwini ungayiphethe imap. And imap yena engafuni ukuyifunda nihambe niyobuza kubantu niphethe imap. Ngingena kanjani ezulwini? Ungena kanjani ezulwini? Umuntu akutshela athi ayihambe eBhulu.
Ngizohamba kanjani ngebhulu ngingayazi indlela? Hayi landela mina. Ngizoba umholi wakho. Hambe nawe ngihambe ehlathini nawe. Impumputhi uyohola impumputhi. Uyalandela nawe, ulandela umuntu ongazumbamba uqinisile. Hayi umfundisi wami nje uyena ozongifaka ezulwini. Akho mfundisi ozokufaka ezulwini. Angifaki umuntu ezulwini. Umuntu ungena ngokwamukela izwi likaNkulunkulu, avume izono zakhe, alandele izwi, aphile ngezwi, apheleliswe ezwini nasemngcweleni. Hayi kumhleli. Angikhathalele bandla, angikhathalele kulandelwa ngabantu. Ngifuna abantu abafuna iqiniso. Iqiniso esiphelelayo emhlabeni. Mawufuna iqiniso uzohamba uziphosa ngoba kulotshiwe ukuthi abantu bayohlubuka ekukholweni balandela izimfundiso zamadimoni ezidukisayo. Bezigoqela abafundisi ngokuthanda kwabo ngoba yini babatshwa izindlebe, bafulathelise izindlebe zabo eqinisweni. Balandele izinganekwane. Ngoba namhlanje salandela izinganekwane. Izinto lezi ezigcwalisayo eBhayibhelini. Uthi hayi ibandla lakho wayeli anginabandla mina. Uthi uJesu ngizakwakha ibandla lami. Ibandla likaJesu abantu baza kuJesu abeze kumhleli. Mina ngiyinceku nje ethunywa mangigcwalise izwi kaNkulunkulu. So uJesu ke bese ke sebhaphathisiwe sekuvuleka izulu. Uphawu lokho lokuthi abantu kufanele bamukele umoya oyingcwele. Ingakho athi uJesu kumele sikwenze lokhu kugcwaliseke ukulunga konke. Njengoba efakwa ngaphansi kwamanzi yasikhombisa ukuthi uma siza kuNkulunkulu kuwuphawu ukuthi fanele siqinise emanzini, sibulawe umzimba omdala, sivuswe kabusha njengoba sekuvuleka ezulwini kwehla umoya oyingcwele wehlela kuyena njengesimo sejuba. Akwehlanga ijuba ezulwini, kwehla umoya oyingcwele njengesimo isimo akusho ngikwehla umoya oyingcwele uyisimo sejuba. Manje esontweni lakho waye kunesithombe sesiphambano nejuba eliphethe ihlamvu ngomlomo elimhlophe bese uthi umoya oyingcwele. Ngapha kunesithombe sekhehle edala. Uthi ke uNkulunkulu ubani lo ofundisela lo? Manje iBhayibheli singazenzeli imfanekiso ngokusemhlabeni nokusezulwini. Ubani ofundisa isidwebe izinto? Uthi uNkulunkulu ungumoya. Abakhuleka kuye bakhuleka ngokomoya nangeqiniso. Ngoba uNkulunkulu ufuna abanjalo. Umoya izwi, iqiniso ukulenza, uphelele emngcweleni. So mase baphathisa uJesu sekwehla umoya oyingcwele bese ke lithi uyaqala ke wasebenza uJesu. Bese sibheka uJesu ke sekhuluma ke manje noNicodemus. Esitshela Nicodemus ngqo, sike sebhaphathisiwe. Sekhuluma noNicodemus incwadi yaJohane sahluko 3. Kusukela kuverse 1 bese siyayivala. Kwakukhona umuntu kubaFarisi, nguNikodemu igama lakhe. Yes. Isikhulu sabaJuda. Lowo ke weza kuye ebusuku wathi kuye, Rabi, siyazi ukuthi ungumfundisi ovele uNkulunkulu. Ngokuba akakho ongenza lezi zibonakaliso ozenzayo uma uNkulunkulu engenaye. Kusho umunye wabaFarisi ongumbusi wabantu ongamsali uJesu kepha useza ngasese kuJesu uzovuma ukuthi sesiyazi ukuthi wena umfundisi ovela kuNkulunkulu ngoba akekho umuntu ongenza yonke lento yenza uNkulunkulu engenayo. Kepha still bayamphikisa bambophela uzonke ukuze bamsuse endleleni ngoba yabaphazamisa kulomoya wenkanuko abanawo ukuthi bafuna ukuthi bahole ibandla ngomthetho kaMose ngendlela engafanele. Bese athini uJesu? uJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha engekubone umbuso kaNkulunkulu. Uma umuntu engazalwa kabusha noma ngokusha ngeke aze alibone izwi noma umbuso kaNkulunkulu. Umbuso kaNkulunkulu ke uliwa into ekhona kuwena. uNkulunkulu ngesikhathi edala ibhalile incwadi yaMshumayeli. Incwadi yaMshumayeli ithi uNkulunkulu wamenza umuntu waqonda, wamdala umuntu waqonda, kepha umuntu ezakhe izindlela. So ukulunga unembeza uNkulunkulu ofakile kuwena. Akekho umuntu ongenawo unembeza. So uthi ke omunye ezohlola uJesu athi ke umbuso kaNkulunkulu sobona kanjani? Usho uJesu akuyona into ekumele sibheke kuthi umbuso kaNkulunkulu ukuthi nayi yes. Into engaphakathi kuwena kumele yambulwe. Ukuba uma sekwambuleleke kwakuhlunyeleliswa isimilo kuwena, umbuso kaNkulunkulu usuzofika kuwena usebenze. Kwenzeke intando kaNkulunkulu empilweni yakho ngokuba wakhiwe ngomfanekiso kwakumele umfundzile uNkulunkulu. But ngenxa yesono
usufunze uyihlo uSathane. Ingakho uJesu ethi ningabakayihlo uSathane. Beyithola lo ncwadi. Sahluko 8 verse 44 verse 42. Ethi ningabakayihlo uSathane nezinkanuko zakhe niyakuzenza ngokuba uSathane yaningi yonke. Awubona 42 kulo ncwadi. Ufunde phela. Wathi kubo uJesu, uma uNkulunkulu benguyihlo beniyakuthanda mina ngokuba ngafika ngivela kuNkulunkulu, ngokuba angizizelanga ngokwami, kepha yena ungithumile. Yini ukuba ningayizwisisi inkulumo yami na? Ngokuba aninakuzwa izwi lami. Nina ningabakayihlo uSathane. Nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. Yena wayengumbulali wabantu wasekuqaleni. Akemi eqinisweni. Akanaqiniso uSathane. Ngokuba iqiniso lingekho ngokuba yinto angenayo. Nxa ekhuluma amanga. Uma ekhuluma amanga. Ukhuluma okungokwakhe. Ukhuluma into yakhe uyawaqamba. USathane uyaqamba izinto. uNkulunkulu wadala uSathane uyaqamba. Usowuqamba amanga uSathane. Uma eqamba amanga uqamba into engekho. Uma umuntu uqamba amanga uqamba into engekho afuna ibe khona. Into engekho engakazi ibe khona athi khona. Lokho abantu abakhuluma kabi ngabanye abantu ukhuluma into engekho ngomuntu. Ukhuluma amanga kumuntu. Ubani umnini wamanga uSathane. Uyaqamba sebenzela uSathane uqamba amanga. Lokhu wengumqambi manga noyise wawo. Unguyise wamanga futhi uyindodana noma uyindodakazi kaSathane. Uzoba lemva kwepulpit ukhuluma into engekho. Uyindodana kaSathane. Akhathali ukuthi abalandeli bakho bathini noma wena uthini. Uma ukuphatha kabi lokho ukuthi hamba uyothenga izinkabi ukuthi ungumbulali ngoba ngambula amanga akho. Usebenzela uyihlo uSathane ngoba ungumbulali kwasekuqaleni. Ngakushinge inkanuko kayihlo uzoyigcwalisa ngoba isikhohlakalo kubaba wakho. Yini okwenza ngisabe wena ungabulala inyama kuphela umphefumulo wami ngokwazi ukuthinta ngoba vele into yaziyo ukuthi wenze izinto ezokwenza ukuthi wena kusuke kusithekele ukuthi abantu bangakhuluma ukukhohlakala kwakho uSathane ndezi baningi. Kepha mina ngokuba ngikhuluma iqiniso anikholwa yimi. Kumuphi kini ongangilahla ngesono na? Uyabuza uJesu bani ongamlahla? Ngifuna ukhomba isono sika Jesu eBhayibhelini. Then bese ukukholwa uyena. Khomba isono sika Jesu eBhayibhelini. Ngifuna ukukhombisa. Hayi wantshontsha imbongolo ngikhombise lekubhale khona wantshontsha imbongolo. Ngifuna ukukhombise ngoba phela ngikhuluma mase nigcwele inkanuko kayise senigcwele ukwenama seniphapha ngegama lika Jesu. Umuntu uyabona kutshela lithi iBhayibheli uNkulunkulu akadelelwa noma akahlekwa usulu ukuba lokho okutshala uzakuvula. uNkulunkulu yonke into ayishiyo egcwalisa. Ningadelela nje niphakame emhlabeni ngoba nifuna ukubukwa. Niyathanda ukubukwa. Nigcwele umoya kaSathane wempakamo. Buyela ngale ngiyancwadi yathi uJohane seveza uJesu ukuthi ke umuntu uma engazalwa ngokusha ngeke aze awubone umbuso kaNkulunkulu. Useyabuza Nicodemus ukuthi umuntu angazalwa kanjani esedala uthini uJesu? Angangena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na? Yes. Waphendula uJesu wathi ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi. Uma umuntu engazalwa ngani? Ngamanzi. Why uJesu ebala amanzi bekuthi nithi kubhabhatiswa ngumoya ongcwele kuphela? Uthi uJesu yena naye uqobo lwakhe ungena emanzini. Eze uJohane umbhabhadisa, ethi Johane umbhabhadisa mina angifanele ukubhabhadisa wena ufanele ukubhabhadisa. Uthi uJesu kufanele sikwenze lokho ukuze kugcwaliseke konke ukulunga. Wayesemvumele ukuthi kugcwaliseke konke ukulunga. uJesu sekhumbuza Nicodemus ukuthi uma ungazalwa kabusha ngeke uzungene ebusweni kaNkulunkulu. Uthi kanjani? Sengimdala ngiphinde sibelethele sikamama. Uthi uma ungangenanga emanzini nangomoya, uma ungangitholanga umoya ongcwele angengene embusweni kaNkulunkulu. So ungakuze uyihlukanise lento le. Amanzi nomoya ongcwele. Mokuthi usuwambulelekile mhlawumbe wafunda isikhathi esithi umoya ongcwele ngene emanzini. Yonke lento ibhalansiswe ngeBhayibheli. uNicodemus uba le ndoda leyo umthele wabona amanzi wafuna ukubhabhadiswa. Endlini kaNicodemus Nicolias naye Nicolias naye nendlu yakhe yonke bakholwa esethunyeliwe uPetro. Bamukeliswa umoya ongcwele kuqala. Wasethi ubethu ke yini engavimba ukuthi labantu bangene emanzini nobani ongavimba namanzi kulamuntu ubhabhadiswa. Johane
uyabhabhadisa ngamazi kophenduka. Kepha-ke usethi uPetru-ke bese finyelela kubona lapha kwincwadi yesizathu 2:38. Pendukani yilowo nalowo wabhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. uJesu meqhubeka noNicodemus uthi-ke lokho kuzelwe inyama kuyinyama nokukamoya kuwumoya. So umuntu kumele alandele umoya oyingcwele enza lokho kushiwo umoya, hayi abantu. Umuntu othi phakamisa izandla ubhabhadiswe ukwamukela inkosi ukwamukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi usho umthandazo wezolo uyakukhohlisa. iBhayibheli lithi abantu babhabhadiswe. Uyithathaphi imfundiso ukuthi uhambe uphakamisa abantu izandla uthi abathi Nkosi uJesu ngiyakwamukela njengenkosi nomsindisi wenzani? Ngiyakwamukela njengenkosi nomsindisi. Mase bathi hayi sosindisiwe. Ubhalwe kuphi lokho eBhayibhelini? Nihambe nizakhele imfundiso zenu ezijabulisa nini. Umuntu ozothi-ke ngiyakubhabhadisa egameni likayise egameni lomdala ngamoya oyingcwele, ubani wabhabhadiswa kanjalo eBhayibhelini? Hayi, ngoba kwasho uJesu abantu ababenaye, ngikhuluma ngofakazi abanesambulo. Nijaha ukwenza izinto zikaNkulunkulu ningambulelwanga. Lithi iBhayibheli abantu konke sikwenza sikwenza egameni likabani? Inkosi uJesu. So uma wena ukuthi awufuna ukukholwa yizwi uzofuna ukuzenzela izinto ezifunwa nguwe. Bese nizakhele imfundiso zenu. Uthini uPetru? Pendukani iloyo naloyo abhabhathise. Yilowo nalowo wabhabhathisa Egameni likaJesu Kristu. Yes. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathini? Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Bonke abafuna ukusindisa baza kusithinta kule mniningwane le oyibonayo ku screen uNkulunkulu akwenzela indlela. Ubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu njengokusho kwembhalo ukuze wamukeliswe isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ukuba isithembiso ngeseni sabantwana benu sababonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Wafakaza ngamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Uma usufuna ukusindisa imininingwane kulindile uNkulunkulu uzoyenza indlela ukuba sifinyelele kuwena ungene emanzini ubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu njengokusho kwembhalo. Siyambonga uNkulunkulu ngakho konke asenzela kona. Sithi uNkulunkulu aqhubeka angcine bazalwane siphinde sibonane ngokuzayo. uNkulunkulu evumile emuhle ngomusa wakhe nangothando. Ngiyacela usiba nomkhuleko kulo. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu izwi lakho Nkosi ligcwaliseka ngamandla akho moya ongcwele ukuba labo abalamukelayo izwi lakho ubagcine Nkosi uJesu baze bangene emanzini. Izwi lakho libe yimbewu Nkosi engene ngaphakathi emhlabathini ovundileyo. Wena moya ongcwele wazi inhliziyo zabantu bonke nokuphenduka kwabo. Ubagcine Nkosi uJesu egameni lakhe elihle manje naphakade. Amen. Amen.